Mlalele sikamkele mbukele indabeni zakusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ake sibheke ehamba phambili kusihlwa nje. Since 2019 the department has closed and sealed 251 derelict holes and shafts. Umengameli wezwe uSiril Ramaphosa utshele ithunywa emhlanganweni Africa Mining Indaba ukuthi uhulumeni wakuleli uneyinhlelo zokuvala zonke imayini eyingasebenzi ukunqanda ukumba ngokungemthetho. Mabekhahlele isicapha ngangimlame eminyango ngimlama yamaphoyisa so mabeqalisa ukusesha elinye iphoyisa liyela ngiphushela phakathi ngendluzulu bathi mabeqeda ukusesha basebethi asambeni sibuyele emotweni. Umsolo wokuqala ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uMuzisibiya uthi wenza konke okusemandleni ukuhlenga impilo yakhe ngesikhathi eshawa amaphoyisa naye ezama ukumphoqa ukuba avume icala lokubulala uMeyiwa. That motivates us to do as good as the guys of 96. So that is normal when you are a sportsman. You want to do great things. Umqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos uthi iqembu lakhe limisele kulandela einyathelweni zeqembu lesizwe lango-1996 ngokuphakamisa indebe ye-AFCON. Ingaphezulu kwamakhulu amathathu imigodi yezimayini engasasetshenziswa eNingizimu Afrika ezovalwa uhulumeni kule minyaka emithathu ezayo. Lesi simemezelo sidalwe uMnyango Wezokumbiwa Phansi namandla emhlanganweni okusekungokwama-30 wokubhunga ngezezimayini African Mining Indaba esingethwe enkabeni yedolobha eKapa. Zibalelo ezinkulungwaneni eziyishumi izithunywa ezithamele lo mhlangano ozothatha izinsuku ezintathu we-African Mining Indaba. Umengameli wezwe uSiril Ramaphosa uthi kusukela ngo-2019 uhulumeni usenze okuningi ngohlelo lokuvalwa kwemigodi yezimayini engasanakiwe ngenhloso yokubuyisa uzinzo kulomkhakha walokho ongamagugambi wayo. Since 2019 the department has closed and sealed 251 derelict holes and shafts. Over the next 3 years the department intends to close a further 352 shafts. Criminal activity and the copper cable theft in particular has had a serious impact on key rail freight corridors in our country, including the supply of coal for export through Richards Bay, our coal terminal port. Labo abanentshisekelo yokungena kumkhakha wezezimayini bakhala kakhulu ngokuthi lihamba kancane uhlelo lukahulumeni ngokukhishwa kwezimvume ezigunyaza ukusebenza kwabo. Of the 2,000 applications received since beginning of the financial year, the DMR has granted 268 processing rights, it has granted 32 mining rights, it has granted 85 renewals, 184 amendments, and 190 permits. And we thought we should give you these statistics because some mischievous tenants wrote that we have not processed nothing, is zero. And this is not zero. Njengoba lo mhlangano uqhubeka eKapa, umkhakha wezezimayini eAfrika uphoselwe nenselelo ukuthi uqale uhambisana nesikhathi ugxilise nokusebenza kwezobuchwepheshe besimanje. Ikhomishana yezokhetho isikhumbuze izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuthi uhlelo lokubhalisela ukuvota liyaqhubeka. Inxenxa-ke labo abafuna ukuvota okhethweni likazwelonke ukuthi beyobhalisa emahhovisi abo kanye-ke na-online. Bangaphezulu kwesigidi abantu bakuleli abalibambe ngezandla zombili ithuba lokubhalisela ukuvota kulempela sonto edlule kanjalo nabahlole imininingwane yabo. Lesi sibalo sifaka phakathi nalabo abasebenzise uhlelo lokubhalisa online. It is no longer going to be possible, or it will no longer be possible rather, to register once the president has proclaimed. And my good tip to all South Africans is that we can clearly see that elections are just on the horizon. We can expect that the president will be proclaiming soon, and let us do so. Let's not wait for that last day to do it. Uphinde wabonga izakhamuzi eziphume ngobuningi bazo ukuyobhalisa nokuqinisekisa imininingwane yazo. Our stations remain functional, though intermittently. We want to say to South Africans, if you want to express your grievances, by all means, I think, our constitution permits that.
but it does have an impact on others if they are stopped intentionally by those who have one desire and want to stop others that have a different desire. Ikhomishani izobamba isithangami sabeyindaba kusasa nokuyila ezokwethula khona isibalo sababhalisele ukuvota sebebonke. Umholi we-EFF unxuse abalandeli beqembu ukuthi baqinisekise ukuthi ukhetho lwakulonyaka lunokuthula. Umalema uthi lolu khetho luzoba nemdonsiswano kodwa akumele liholeleke kwingxabano. Ubekhuluma nabalandeli beqembu egcekeni lesikhungo sefundo ephakeme i-DUT eThekwini. I-EFF imatasa ilungiselela ke usuku lwangomgqibelo nalapho khona leli qembu lizokubeke lethula usomqulu wesithembiso zokhetho. Umholi waleli qembu umnumzana Julius Malema uphansi phezulu esifundazweni KwaZulu-Natal nalapho khona enxenxa abeseka leli qembu ukuthi bafike ngobuningi babo eMoses Mabhida. Ukhulume nabafundi ke eDUT nalapho ebakhumbuze khona ukuthi malingabi khona udlame kulolu khetho. The EFF must never engage in violence. We are going to fight this election peacefully. We don't need violence. We don't want to see the blood of an African person because of the elections. Umalema uthi akangabazi ukuthi ke iEFF izokwenza kahle kakhulu okhethweni lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Leli qembu lathola ke amaphesenti evile kwayisishaka lolunye ngo2019 labe selizuza izihlalo ezishagalombili eshamthetho sesifundazwe. We want successful elections where EFF will emerge victorious here in KwaZulu-Natal as the government of the day. Abafundi ke nabo bathi bayathemba ukuthi ke amaqembu ezombusazwe azokuzibeka eqhulwini ke izifiso zabo. Sebegxile kakhulu kuma drugs abasanaka indawo yezikole i-teenage pregnancy nayo iyabahlupha abantu abasha kakhulu. Malema uphinde wanxusa i-National Prosecuting Authority ukuthi ivuselele ke amacala ayithweswe unogada walapha eDUT owayesolwa ngokubulala umfundi umlungisi Madonsela ngesikhathi ke kunembhikisho ngo2019. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umoses Biya ongumsolo wokuqala eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uthi wakwenza konke okusemandleni ukuthi aphephise impilo yakhe njengoba abakwasidlodlo babemshaya ngenhloso yokuthi avume icala. Umsolo wokuqala eceleni lokubulawa kaMeyiwa uMoses Biya ubethula ubufakazi utshela inkantolo ephakeme yasePitoli ukuthi abakwasidlodlo bambopha baphinde bampheka ngembuzo kokuqala nqa ngoNdasa ngo2019 mayelana nokubulawa kaMeyiwa. Mabekhahlela isicapha ngangimnami eminyango ngimnama yamaphoyisa so mabeqalisa ukusesha elinye iphoyisa liyela ngiphushela phakathi ngendluzulu bathi mabeqeda ukusesha basebethi asambeni sibuyele emotweni. uSibiya uyakuphika ukuthi khona kwatholwa emjondolo wakhe. Was there anything illegal that was found when they were conducting the search? Cha, konsekatola azayibone lutho. Lo msolo wokuqala uphinde watshela inkantolo ukuthi wayengayimiselena kancane ngokuthathwa ehanjiswa ukuba yochaza ngokwenzeke endaweni yesigameko aphinda asayine nemininingwane angazange afundelwe yona estation samaphoyisa eDiepkloof ngoba esaba. The state has led evidence that you made a confession freely and voluntarily in your sane and sober senses, and you were not subjected to any inducement. What is your comment on that? Cha, angaze ngikhuleke nkosikato ngicela ukuyicacisa la. Konke okwenziwe kimi kwangesiyona intando yami, nokwenziwe nawombotho kwangesiyona intando yami, kwangeziko ukuthanda kwami. Uzoqhubeka nobufakazi bakhe kusasa uSibiya. Namhlanje kubizwe ufakazi wokuqala eceleni likaSifiso Mkhwanazi nosolwa ngokubulala abesifazana abayisithupha abebethengisa ngomzimba eGoli. Lwaba ngundaba mlonyeni udaba lukaSifiso Mkhwanazi hosolwa ngokubulala abathengisa ngomzimba bayisithupha okwatholakala izidumbu zabo esakhiweni sika baba wakhe nakube wavumile amacala okubulala uMkhwanazi kodwa uziphikile izinsolo zokuthi wabulala ehlelile kanti ngaphambilini kubikwa ukuthi waboshelwa icala lokudlwengula okukholakala ukuthi kwaba nokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nabathengisa ngomzimba. Open the door. I start when I was on my way going upstairs. I can perceive a smell, a very bad odor coming out from the property. Then when I opened the third office,
Then that's when I realized this is where the smell is coming from, but it was a bit dark. That's when I saw something lying on the floor. I called Mark Kumalo because we are only 3 people who got access to the building, which one is me, Mark is Mark Kumalo, and the 3rd person is Imi. uDamien utshele inkantolo ukuthi uyena ubaba wakhe kanye nomunye umqashi ababe nevume yokungena esakhiweni kanti futhi uthi umkhwanazi wazama ukubaleka ngesikhathi onogada kanye noyise bezama ukumbuza ngesigameko sokubulala. Then one policeman he asked us, do we have CCTV? We told him yes, we got. Then we went to the CCTV to check what had happened previously last night. While we were busy checking, then I saw my son driving inside driving inside the premises of the workshop with a lady. When the policemen saw that incident on the CCTV, they say this one we're going to arrest him. Kusasa kulindeleke ukuba kuphekwe ngemibuzo ubaba wakhe. Mbukeli okwamanje sathi nje qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. And I know I'm forgetting some things, but I want a Grammy. Islomo somculi wakuleli uThayila Wodumo ukhale wemuka ke nendondo yeGrammy emkhakheni weBest African Music Performance ngenoni lakhe limnandi lishisa ikhotha elisihloko esithi Water. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa utshele ithunywa emhlanganweni Africa Mining Indaba ukuthi uhulumeni wakuleli uneyinhlelo zokuvala zonke imayini engasebenzi ukunqanda ukumba ngokungemthetho kuzo. Asikumbuzeke mbukeli nokuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Ingonyama yesizwe samaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini sifuna ibhodi ingonyama trust elengamela umhlaba ngaphansi kwamakhosi ligunyazwe ukusebenza kwalo ngokuyimela liphume ekulawulweni umnyango kahulumeni owengamele ezolimo ukubuyisela komhlaba kanye nokuthuthukisa kweindawo zasemakhaya. Isakhiwo ngonyama trust sinomhlaba obalela kuma hectare angu 3 million kwaZulu Natal. Lo mhlaba kwangowahulumeni wakaZulu ngaphambi kwenkululeko yakuleli. Ubuthelezi uthi silo sizokwenza konke okusemandleni aso ukuvikela kwalomhlaba ukulondoloza kanjalo nezinhlelo zentuthuko. Ubuthelezi uthi silo uMisuzulu kaZwelithini usesayinde isivumelwano nesakhiwo esiqeqesha izisebenzi kahulumeni ukunika amakhono amakhosi ukuphatha. Amakhosi ayahluleka yini ukuyiphathela izwe kangangokuthi kumele aze aphathelwe ungqongqoshe eKapa na? Isilo sithi amakhosi aneyinhlaka eyisondele kubantu futhi eyisemthethweni. Ubuthelezi omenyezelwe ngenyanga edlule kulesikhundla sokuba nguNdunankulu wesizwe samaZulu uthathe indawo kaMntwana kaPhindangene okhothame ngonyaka odlule. Ubuthelezi oyilungu leIFP uthembise ukuthi ngeke asebenzise lesikhundla ukuzuza amavoti kwezombusazwe. And there is no political influence or any political favor which will accrue to any political party. Isilo siveze ukukhathazeka kwaso ngokubulawa kwamakhosi neinduna kwaZulu Natal. Abalele 50 amakhosi neinduna ababulewe kusukela ngonyaka u2018 kulesifundazwe. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Isilomo somculi wakuleli uThayila Wodumo ukhale wemuka nendondo yeGrammy emkhakheni weBest African Music Performance ngenoni lakhe elishisa ikhotha elisihloko sithi Water. Lena ke indondo yokuqala nqa yeGrammy kaThayila kanti uqaqwade emakhanda abaculi abane baseNigeria okubalwa kuboke nasebezakhela igama emkhakheni uBurna Boy kanye noDavido. Umcimbi ke walonyaka ubusingathwe ihlandla lama-66 eLos Angeles eMelika usomahlaya wakulelo phinde ke abe ngumethuli weinhlelo zikamabona kude uTrevor Noah. uNoah ke mbukeli naye phela beqokiwe ke emkhakheni iBest Comedy Album kepha ke wakhala ngaphansi kasomahlaya uDavid Chappelle waseMelika. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ungomunye ke wabahalalisele lentokazi eneminyaka engamashumi 22 ubudala.
Amaqembu aphikisayo kwezombusazwe eNingizimu Afrika asedlulise amazwi enduduzo kulandela ukwedlula emhlabeni ngamengameli waseNamibia uHage Geingob. uGeingob ushone eminyaka ngo-82 njengoba ubephethwe yisifo somdlavuza. President Geingob's contribution to Namibia, South Africa and the Southern African development community has been instrumental in fostering closer regional diplomatic ties and trade, helping to secure the prosperity of citizens of the Southern African region as a whole. The DA extends its condolences to Geingob's family and loved ones, his party, the Southwest African People's Organization, and the people of Namibia. The sudden passing of Dr. Hage Geingob, President of Namibia, is as shocking as it is saddening. President Geingob has a very good struggle history and an equal good, clean administration of the Namibian state. He particularly led the people of Namibia in the campaign to get restitutions and reparations for the genocide of the Namibians. The ACDP calls on the leaders who are to follow in his footsteps to take a leaf from his book and to work towards reconciliation, towards peace, and to be seen to be reconcilers of the nation. I-Action SA ithi izokweseka imindeni yezisebenzi ezintathu zasemayini ilili ezaveleleka emathunjini omhlaba kuze kube idumbu zazo ziyatakulwa. Lezi zisebenzi imbukeli zashona ngesikhathi icontainer ezayisebenza kuyo ingcwabeka ngo-2016. Namhlanje ke kuhlangana iminyaka eyisishiyagalombili kwenzeka lenhlekelele. Bahlanganiswe ubuhlungu nosizi lwabo. Imndeni wakwaMnisi, wakaNkambule kanye nokanyerere ikhumbula abathandiwe bayo abashona enhlekeleleni emayini ngo-2016. Quite painful when we get into this date because all the pictures, all the memories came back. But we do believe that one day we'll get closure. Ngonyaka odlule inkantolo yemanje yathola ukuthi imayini amaphoyisa kanye nomnyango zamagugambi wayo kufanele bathwese amacala ngokushona kwezisebenzi ezintathu. I-Action SA ithi uhulumeni akayisinzanga imndeni iqembu ke leseka imndeni. The government and the mine management lied to us that the container cannot be retrieved. Through our lawyers, we exposed that, and we are continuing to give them the support. Imndeni kanye nabe besebenza nabo bathi basanethemba. Igama lelokusinani labantwana bethu bashona mina ngine power abantwana bethu baphila. Have a glimmer of hope because we're done with the litigations, so now we were waiting for the PRPs to convene that the creditors meeting and let the creditors decide. I-Action SA kanye Aquamanzi banethemba lokuthi imayini izovulwa ngalonyaka. Kanti ke mbukeli mangabe singena kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos uthi iqembu lakhe limisele kulandela inyathelweni zeqembu lesizwe la ngo-1996 ngokunqoba indebe ye-AFCON. INingizimu Afrika izodlala neNigeria emidlalweni wayo wokuqala wandulelo wamanqamu eminyakeni engamashumi-24 ngoLwesithathu. Umsizi womqeqeshi wabafana bafana uHerman Mkhelele wayesengumdlali ngesikhathi iNingizimu Afrika igcina ukufinyelela emidlalweni wandulelo wamanqamu. Leli qembu lagcina ukunqoba lomqhudelwano eminyakeni engama-28 edlule. Laqeda endaweni yesibili noJomo Sono ngo-98, laqeda endaweni yesithathu noTrotty Mlotho. Certainly a motivation for all my players. That is so long ago that South Africa played the semi-final, or let's talk maybe a final. So that motivates us to do as good as the guys of 96. Umgadli Evidence Mukhupa ufuna ukukhokhela umqeqeshi ngokumthemba. First place, I have a coach that believed on me, the coach that called me, and the people were already like, why this player? So for the fact that coach called me, I'm here to do the job, I'm here to play, and I'm gonna play my whole heart for him. Like I'm gonna do whatever I have to do for the coach. Ibafana bafana ayikazi kuqisa iNigeria ku-AFCON emidlalweni emithathu yalomqhudelwano. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela ke emva kwekhefu nomkhushulwa wakwaMsimanga. Kwaza
sekwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi ke makhulu amathuba evule phelezela ukuduma bese vele eqalile mawungena ke eMpumalanga uyongena eNtshonalanga kwaZulu Natal eMpumalanga eFreystata kanjalo nasendaweni ephakeme zalapha Eastern Cape ngamancane okanye zibe lapha nalapha mawungena kwezinye indawo eseFreystata eNtshonalanga uyongena koNorth West eGauteng nalapha phezulu koMessina ngamancane sisho sithi ke eNtshonalanga labalela lapha koApintini sika ngamafu mawungena kakhulukazi ke lapha eWestern Cape sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa usondela umsingo bandayo ungene namancane amathuba emvula kakhulukazi ke engcenyeni ezilapha ngaseKapa zingaba umkhizo okanye umkhamezelo sika ngamafu kwezinye indawo Western Cape lapha koApintini qhubeka nokubalela eNtshonalanga sisho sithi ke ningathanda nje ukusikaza ngamafu kakhulukazi lapha Eastern Cape yongena eFreystata eNorth West kanjalo naseGauteng ibe khona inkungu exakile yasekuseni esiphazamisa ukubashayela maphakathi kwaZulu Natal uyongena lapha eMpumalanga kube umkhamezelo okanye umkhizo lapha komhlaba yalingana ungene esozini kangane nasengcenyeni ezilapha koGiyane sisho sithi masihlabela phambili siyobheka ke isixwayiso sakusihlwa namhlanje zimvula ezingaphelezela ukuduma ezinganomngozi kakhulukazi ke lapha koParabolona koGiyane kwehla njalo uyongena eMpumalanga nasengcenyeni ezimaphakathi naseNtshonalanga yaZulu Natal imvula ephelezela ukuduma mazize ezaqala kuye kubenzima kakhulu ke kwezinye indawo uthanda ukuhambisana nje nesichotho kanye nesiphepho sisho sithi singalindela nje isimo esingabhebhethisa umlilo mawungena lapha kwaPhintini ebusuku namhlanje singalindela ukuthi ke lithande nje ukubanda lapha kuSutherland ngale kwaloko kube phakathi nje engcenyeni eziningi uyongena kakhulukazi lapha kwaZulu Natal futhumale kanjalo nasengcenyeni esenyakatho ngophamo enhlamvu yelanga solindela ukuthi amazinga okushisa aphezulu kuthande nje ukukhipha umkhovetsheni lapha koNorth West kwelaseFreystata eGauteng uyongena eMpumalanga kanti ke kwaZulu Natal kuyashisa mawungena lapha ephefuli komNambiti qopha emzimkhulu ngisho ngithi ke mawungena lapha kuSajonisi kuyashisa ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benu ubusuku obuhle. Mbukeli siguqisa lapho ke bese kuphathele zona namhlanje kusihla la ezindabeni zesiZulu ku SABC 1 eMzansi fosho sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi nibe nje nobusuku obuhle nisale kahle.